ibanjiwe ukusukela ngifika emculweni ngo2010 ngizo release album yokuqala ngo2011. Abantu abaningi abazi ukuthi kungani uKhuzani wafika ngo2010 kodwa waqala ukurelease ialbum yakhe yokuqala ngo2011. Ngo2010 mhlawumbe khona abaqala ukungibukela nje bangikhuluma la. Ngo2010 ngafika emculweni kwakusanda kukhothama uMgqumeni ngo2009. So mangifika ngo2010 ngathola kunomsebenzi wakhe owawungaphelile studio. Ngacelwa ke ikhampani enganizomama engaphansi kwayo ubaba Shobeni ukuthi bacela ngiyimise ialbum yami ngo2010 ngize ngirelease ngo2011. Okwamanje asihlobise noma siqedele umsebenzi oshiwe ibhoka kade yadinga umuntu ekhathele bekuleni uthambo lembongo lendala. Ngafika kana ngempela kwenzeka lokho ngangena ngo2011 ngashaya ingoma ethi bahluleke bonke ngeza njalo kuze kube inamhlanje ngisayibambile. Unyaka wami wesi16 ngisendimeni lo unyaka wesi15 ngisendimeni lo ngafika nje emculweni. Next year ngizobe ngithi 16 years ngafika endimeni. So ngithi angibonge uhambo enilihamba nami ekseni, emini, ntambama, ebusuku. Yabona njengoba ngicula lengoma ethi noma ngilele noma ngidunguze bomnyameni Nkosi ubuhlezi unami. Ubehleze nami ngoba ubengiboleka nina nenhliziyo zenu. Kumnyama kusile kukhanya kunjani bekuhlezi nina niwa nevuka nami ningisupporta. Ziningi ke ivuvaba nezimvula ezisinethile samba ndawonye kodwa anikaze naze nahlehlele emuva. Nabaningi inkalo zonke emhlabeni wonke njengoba namanje abalandeli bakaKhuzani bagcwele lonke izwe. Ungahamba uyephi uhamba uyephi uzobathola abalandeli bendlamlenze bagcwele umhlaba wonke bawengamile umhlaba. Okuyinto enhle leyo nangaphesheya kwezilwandle zonke izindawo. Abantu ke bathanda kakhulu umculo wami, indlela engicula ngayo, istyle engisisebenzisayo. Konke nje lokho bafowethu ngiyathokoza kakhulu. Bese ngiza la kwi-album le engiqeda kuyikhipha, i-album ethi esihloko sithi angidlali nezingane. Enikwenze kule album angazi ngingathini. Kuvele kwangazi ukuthi ngiyaqala ukukhipha. Uyabona umculo mayefika batshaza kuthiwa hey kunomculi ofikile abantu betshenana ngapha nangapha. Kuvele kwangazi ukuthi ngiyaqala ukurelease ialbum ngendlela abantu engibone kusukela nje ilindelwe. Sasiye sibuzane nabafowethu uthi hayibo hey Khuzani lokho aqala ukucula nje ialbum yakhe yalindwa kangaka nje mina cha angikwazi lokho nje yabo. So nganinika ingoma enithandile kakhulu engeke ngene kuzona one by one but ngifisa nje uhighlight ukuthi nithande ngendlela eyisimanga ngoba sibone kukhona ingoma eshaya imiliyoni ngosuku, bakhona ingoma eshaya amamiliyoni in a week. Namanje ingoma yake ngaphansi kwa100,000 zo nezinye ezilandela ngemuva zibheke ko300,000, ezinye zibheke emiliyonini njengoba sikhuluma, ezinye sezeqile ngisho half a million. Nakuma streams kuma